Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele mbele futhi-ke nginamukele kuyona itshala elihamba phambili Radio Inkes. Lami igama nguMfeza Ntuthuko wakhumalo bathela sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umculo amaskandi uMroza faka ukuthi isiqhamu sodidla owahlukanisa unyaka laphana kwaba umculo amaskandi oqala ukuhlukanisa unyaka-ke laphana yenza kahle kakhulu i-album yakhe okanye EP extended play esihloko sithi ayaphi amaphoyisa-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu le nsizwa iney'nsuku ey'ntathu ikhiphile i-EP laphana enengoma ezingu-7 laphana-ke, kodwa-ke yenza kahle kakhulu. Kusokhumbule kulo mculi ukakhala kakhulu ngendlala laphana embulele emculweni-ke nokungahambi kahle kwezinto zakhe emculweni. Kwipost ayifaka enkundleni yokuxhumana ku-Facebook ekhala ngokuthi-ke kulo nyaka ophelile uculile impela kodwa akazange ayithole i-support eyanele laphana sikumqeda amandla. Ucabanga nokuthi umculo avela ushiye ngoba manje abalandeli abasenalo iqiniso ukuyena, kodwa kubonakala ukuthi-ke izinto zihamba kahle kulo mculo. Kuza ngemuva kokuloku apost enjalo laphana ama-reactions ey'ngoma abantu abakhombisa impela ukuyithakasela kuney'ngoma yabona laphana nasenkundleni zokuxhumana laphana ku-YouTube laphana ama-statistics la sithe kuwathatha khona ukuthi ngempela okuza kahle. Ingoma ethi ibuyise ingane yethu laphana ina-25,000 views iney'nsuku ey'ntathu iphumile. Ukuyongithola kuqala featuring uNtencane inama 44,000 views, 2+2 ina 31,000 views. Sesixhumana ngempepho laphana ina 48,000 views. Ayapha amaphoyisa hamba kahle kakhulu 77,000 laphana-ke besithi Delikwa wadikila ikhaya ina 23,000 views-ke laphana. Okunye sikutholile ukuthi-ke lezi ngoma zihamba kahle kakhulu laphana-ke mangabe ubheka ukuthi-ke nasey'ngomeni ey'trendayo eNingizimu Afrika iyabalwa laphana. Ingoma ethi sesixhumana ngempepho kuma-22 esi-22 engomeni etrendayo laphana. Ukuyongithola kuqala ikunamba 29 kwengoma etrendayo bese ukuthi-ke ayaphi amaphoyisa unamba 19 engoma etrendayo eNingizimu Afrika. Lokhu ngokusobala kuvela ngokusobala ukuthi-ke i-album kaMroza iyenza kahle kakhulu-ke laphana-ke bese sinxusa futhi abantu ukuthi-ke baqhubeke nokuzilalela iy'ngoma laphana ku-YouTube, Spotify laphana kuwo wonke ama-digital platforms ukuze nazi iy'nsizwa lusisapota leyo siqhubeke njalo ngokusenzela izinto ezinhle e-studio laphana singapheli amandla nothando lokukhipha umculo laphana ngane zakwethu. Izona indaba eziletha zona zihamba phambili mangabe sibheka u-album kaMroza laphana ukuthi ihamba kahle kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. So lokhu siwenzile kabavida njena ngane zakwethu-ke ukunikhombisa nje abaculi ukuthi izinto abazenzayo okanye iy'ngoma abazikhiphayo zihamba kanjani ey'nkundleni zokuxhumana. Mina ngilasibona wey'ngane zakwethu sengiphuma nje la kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.